Nginibingelele-ke babukele emakhaya, nginibingelela ngaphansi kohlelo lwethu uMgwazelo. Babukele emakhaya nibikelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukele emakhaya namhlanje-ke sinikela khona-ke kubo lo mfana lo wathenga izinto ephareni, lo ekwasala i-amp yesonto kuyena. Ke namhlanje-ke sinikela khona kuyena njengesithembiso asithembisa sona ukuthi i-amp sizoyithola eseyilandile la ayidayisa khona. Babukeli-ke nani niyazi anginawo amaningi, ake sinikeleni khona. Ke siyomuzwa umfana ukuthi ikhona ke siyobheka ukuthi ikhona yini i-amp. Qoqo qoqo hayibo kunini sinkqonkqoza wos ninjani-ke sikhona sisazocela lo bhuti wala ekhaya ukhona. Hayi sicela ukuqala. Cha ngeke sikwazi ukususa ikhamera shem sixolele. Alright sis, sicela umfonele ubhuti wala ekhaya. Sicela usiphi inamba yakhe ngoba manje namhlanje ngeke sikwazi ukuhamba la ingekho lento esizoyilanda la. Hayi-ke awume kodwa siqale si-double check ukuthi ngempela akekho yini lo sisathana. Awubheke lapha mphethe ekhabetheni uthi akekho yini. Anginazo iy'mpilo nina nahlale ninakene ney'mpilo zabantu. Hhayi asinazo. Hayi ngiyabona impela. Okay, sicela usiphi inamba yakhe. Angithe ngeke ngikwazi ukunikeza inamba yakhe. Hayibo. Noma manje ufuna size sithathe sifune ngenkani noma sithathe ifoni yakho ukuze ubone ukuthi akudlali. Angizameni ukwenzela ukubona kodwa ngeke ngikwazi ukukhipha inamba yakhe. Alright, yazi senze njani asithathe yona le phone le. Hayi wesisi. Hayi ngizomemeza. Memeza asikwenzi lutho. Nika ifoni. Iphi? Bheke la. Siyazenzela-ke thina-ke uma kuthi awufaki password la. Ngoba soyithatha le phone sihambe nayo. Yalo phela nihambe nefoni yami. Faka i-password uma ufuna singahambi nayo. Usinike inamba le yalo ngungunyani wakho. Thatha. Senifaka kwizinto engingahlangene. Asikufaki ngoba kwawena nawe sesizwile ukuthi kini uhambe ubalekeleni kahle kahle. Hayi ngingini nalo. Ubalekile kini wena. Uhlangana phi mangibalekile? Wenziwa yini ukuthi uhambe kini uthuka abazali? Hayibo. Awungiyeke. Ufuna inamba noma unake indaba zami? Nika inamba. Kodwa ngiyeza kuwena ngakaqedi. Awungiyeke phansi indaba zami awuhlangani nazo. Nginike-ke inamba. Boyisi inamba. Wenzani lo? 068 068 729. Okay. Sike sibuze lo ngongunyani wakho. Ngoba isivumelwano sethu. Hey akayibambi lo ngungunyani ifoni. Hawu siphinde simzame. Lalela-ke mfethu uma kuwukuthi akayibambi lo muntu ifoni. Thatha umbhede. Umbhede loyo. Sithatha ne-fridge. Umbhede nje loyo. Ukuze abone ukuthi adlali serious. Sokubonisa wena ukuthi umbhede into enjani. Sake salinda shona. Akayibambi ifoni. Mfana lo. Oh okay. Asenzeni into elula. Wena-ke size kuwena. Ungangiqali.
kahle ima wo ngilinde ungilalela hayi ayikho into engizoyilalela kahle wenziwa yini ukuthi uhambe uhambe kini akudingi wena lo okay wena wahamba kini uthuka abazali manje wenziwa yini ukuthi unyele isihlahla yini ukuthi ungayihambeli kahle uyokipita ungahambi uthuka abazali uzokwenza njani mayicosha lo ngunyane wakho angazi ngempela ukuthi uhlangana uyobuye lapha futhi awume kuze nawe ezokufica kwawena sesikuthathile sahamba nawe awume sifonele ma wakho bese sivele siyitholile nenamba yakho yakhona kini hayi ngathi niyangibhedela ngempela ke thula sokubonisa yabona namhlanje ningidakela impela yabo wena nalo ngunyane wakho benizengoba la ekhaya lalela ihlangana phinda bayamele ukuthi la ekhaya ngizwe ukuthi ngithini nonsense ningiyeke phansi yabona ke ngoba uthi nonsense nje sizokubonisa nonsense uthi into enjani shothi sizobonisana ukuthi yini sokubonisa impukane ifake ilokhu njani ilegini yes sokhombisana phela uzobona okay hawo ngizama ukufonela ke ngiyalinga ngisihlanu ngifuna ukukubonisa ke wena namhlanje hayibo wayinkinga namhlanje wayinkinga hayibo hayi okay yebo njani hello yebo njani yaphila yebo ukhona uma lapha ekhaya sake tomasenkozi oh bengibuzela ukuthi usisi ngingamthatha yini ngimlethe ekhaya hayi cha naye ngeke ukwazi bani udadweni lo ngeke uma uthi ngeke ngikwazi ngobani yini inkinga yakho akhona abazali ukuthi bangavuma njengoba bengekho nje emsebenzini and into ahamba yenza la ayimnandi wabethuka abazali okay okay noma sobuye simlethe awume siqale siqede ngalento esize ngayo la okay usho abazali ukuthi ade ithina ade sifonile kodwa ngibona ukuthi bengavuma kodwa abantu abakwazi ukuthi Alright. babisho mina ngizokutshena mhlawumbe bayasaba ukukutshena lalela ke sisi bayasaba nje ukutshena okay ndoda lento yenza ubule ubeke phansi siyathatha umbhede siyathatha ngeke ibreak ke izenzeke leyo ngeke ubone beke phansi sinandaba thina sihlangene nalokho thatha ngisho nengubo ngiyaphethe khombethe uhambayo la uzobona ngadala nina phela uyibona uzola lapha nina thatha nomqamelo mfethu ukuze bangandlali ngalutho phansi yabo namhlanje sithatha yonke into sithatha umbhede sithatha yonke into amaphoyisa manje sengiphathele yini yabona-ke ngabe usizile ngoba uzochaza nalo ngunyane wakho ukuthi yini le ihlaleleni la endlini nizolala ey'tinini namhlanje wafonela uzochaza ngunyane wakho ukuthi injini yemoto ifunani la endlini shuthi isigebengu lesi hlanganapha ngisuki la okay mfethu awumeke simenzele into elula babhe ngale ngizamena babhe ngale Kambo ukhethi siyadlala bambe kanje ba ya kambo ukhethi siyadlala bambe la mhlanje ya kambe la ukuthi siyadlala masithi siyahamba thatha umbhede namhlanje sizolalaphi thina oh manje sizolalaphi nizobona la lapha umbhede lo ngitshena wona wena ubazi abantu angithi ngifuna ukubonisa khombisa abantu yabo namhlanje fonela amaphoyisa ngifuna ukubonisa umbhede manje fonela amaphoyisa wathi uzolethi lokhuyana wathi empu soyifice khona asiyifici thatha yonke into-ke namhlanje funa ukubonisa ukuthi akudlali mase thatha izinto thatha ngampela ndoda shwi asibambe la sami sobeka lapha emotweni yazi sowenze njani sofaka sangane nemakhanda ukho sofaka phezu kwemoto lo mbhede
Ngeke lo uyayihlanyisa lo. Awukho umbhede Yeah. ngihamba. So namhlanje ufuna ukunilala ezitini nalo ngunyani wakho. Yazi lo Bam, mbhede beke la. Lento yakhamera iyayiqina namhlanje. Okay, so bona. Kwenza sure ukuthi uyayenzisisa. Ngoba namhlanje uyayiqina. Sengishilo futhi. Asibe sami. Ukula. Ufuna ukubabonisa ke laba ke namhlanje. Izokuqondezela le. Sami ba. Mhlambe lo bayitshela siyadlala. Mhlambe bayitshela ukuthi umdlalo le. Thatha nani nebase. Ngeke. Thatha yonke into. Solala phi kanti? Ngilala mina. Uselula. Ba, ngutshele eceleni. Ya. Azolala bemile nalobo muntu. Yazi amaphoyisa ngiyawabiza ngempela mhlawumbe. Bamba ndoda. Lapho ushona ngapha. Sadlala abantu la. Utshela ungongonyana ukuthi mayiselethe lokhunjana yengane. Mayiselethe iempe esonto uzobe sethola umbhedi wakhe. Futhi into esoyenza futhi nefoni yakho siyayithatha ukuze nibone sadlala. Lalela mfethu, keep ibase siphuphe nefoni. Ukuze nizoshesha. Ukuze Samsolandi phone. Sithi sicela lo phone. Angithi ugcina uthe singakudakela. Sesicela ke ifoni. Ngiyadakwa msifanele nje namaphoyisa. Hayi sasazi sicela ifoni. Ngeke enzeke. Dot phone sayithatha. Ukuze abone nalo ngokunyane wakho ukuthi adlala. Hayiza phela ngithi thezo hayiza abantu baqhamuka. Thatha ifoni Sam. Baba, kahle wena ungibambelana. Uzungibambelana. Hayi. Asam thatha. Ungibambelana. Ifuni fanyam. Hayibo. Ngiyayifuna ifanyam ibuyisa. Uyangcolisa. Abanye ngcolisa. Ungathi ungcolile vele. Wenza umsebenzi wokungcola. Ngifuna ifanyam. Lalela, awukathi libe losilandela isijayela ka. Ngifuna ifanyam. Lalela, ngiyazini. Angithi lento engiyenza ngiyenzela ukuthi uqhuquzele lo ngunyane wakho. Azolanda. Phela angithi emba kayibuyisile. And ifona akasayibambi. Ngithi ngifuna ifanyam. Nizolala ematsheni ke namhlanje. Ngifuna ifanyam. Asambe baba. Isukele into kuyidlalela emgodini wayo. Isukele wena ngizokubonisa amabele enyoka ungazi kahle. Uloko uzobona unkoko. Uma usomi kayi1 sungiphuza inyongo kakhulu.